uNkulunkulu akakulonde kubusise kama kupastor ngichalile ufike ukubeleni ufanele sicela kwena ukuthi qikelela qinisekisa ukuthi inamba isensa kusongonene ekuseni nge-5 ntambama kuphela kuma-calls, not WhatsApp, not ma-SMSs, please. Sibheka la unompumelelo wakasithole uthi sawubona pastor ngicela ukubuza kuchaza niphi umuntu ongasekho ekukhunga ngo-10 rand. I don't know ukukhunga ukuthi kuyini angikwazi ukukhunga kuyini. Angazi ukuthi ukukhunga umuntu umekunikeza imali suke inyanga iphindlela kuze kuthiwe ukukhunga. I don't know, but engikwazi ukuthi ukunikezwe imali umuntu ongasekho uyakunika imali, unless maybe lokukhunga uthe mile imali nyakukhunga maybe ke, but if ekunikeza imali umuntu ongasekho, a deceased person giving you money, it is a positive stream ngoba number one ngokujwayelekile uma uphupha umuntu ongasekho sesitshela njengoPaul Luhle uma ekunika imali lusho ukuthi ungalindela inhlanhla nesibusiso noma inzuzo kanye nokuphumelela kokuzamayo. 2 omunye angayibeka kanje, kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu ongasekho uPaul Luhle uma ekunikeza imali lusho ukuthi kungenzeka kukhona inhlanhla nesibusiso semali esizayo kuwe. Omunye kuyenzeka phuphe bemnikeza imali onika umuntu ongasekho iphupheni, ngakusasa kube khona into ezomlethela imali lo muntu, ngabe ukuphuma kwezimali zakho, ukuphuma kweraf, ukuphuma kwemali zakho ebeyibambekile endaweni ethize bese ziyaphuma ziyathetheleka lezo mali yabo. 3 kuyenzeka uma uphupha ukuthi umuntu ongasekho kube uPaul Luhle uma ekunikeza imali olungabe lukhomba ukuthi ukade wena unikwa amandla kanti uphiwa amandla futhi vele uzokuba nayo imali yokuthi umenzele isithebe, noma ke kukhona okunye okudingekayo ukuthi umlungisele kona. Usho ukuthi njengoba unikezwa le mali ingoba kunento eyidalweni noma isidalwe sefuna ukuthi uyilungise wena. Yabona, siyabonga. Siweni phansi lematulu, sikhuleka kuyo Jesu.